Sanibonani nonke, igama lami nguBongani Zulu, endaweni yaseThekwini, Durban, in South Africa. Ngiyilungu ka-MMM eliqavile, engikuthokozelayo futhi nokuba yilona. Ngi-100+ guider, ngiyakhona lapha MMM. Ngomhla ka-18 ka-08 August 2016, ngacela usizo luka-MMM le mali engango-23,000. Leyo mali yanikezwa amalungu ka-MMM ukuthi angisize, and nangempela akwenza lokho. Okay, although amanye ama-members angazange aze abe aware ukuthi ama-order awasephumile, but lawa athola ama-order akwazi angisize ngempumelelo. Imali bayifaka kwi-account yami ngaphandle kwezinkinga nezihibe. Ngijabula kakhulu namuhla ukuthi ngime phambi kwenu ngisho ukuthi MMM uyaphila bakwethu, MMM awuyindawo, MMM owethu, ithina esisebenza ukuthi MMM isebenze. So imali yafakwa nje ngaphandle kwama-50 athize, and ngiyajabula namuhla ukuthi MMM members ba-active, and MMM members bayazi ukuthi bakhuluma ngani bekhuluma ngo-MMM. Leyo mali ikwazi ukungisiza kakhulu ekutheni ngihlangabezane nezidingo zala ekhaya, nokuthi ngikwazi nokuthi ngilungise nemoto yami engixakile. Ngasizwa yona imali leyo MMM ezoqhubeka futhi isize nabanye. Angiziboni ngiyalona ilungu ka-MMM. Ngiyabonga kakhulu MMM community.